Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane lona usesithombeni ovelayo njengamanje ofaka kumfaniswano wokubhandinta noma kofaka umfaniswano ke wasejele ugama lakhe ke nguGugu uNgwakwadlamini uGU. Sekuveleke izindaba zokuthi ke ulapha ngaphakathi nje waboshelwa ke icala kangalasi angazange azalenza. Phela lokhu kuvele ngemva kokuthi kubeke nowesilisa bekade kehambela ke emajele bingelela ke iziboshwe ezibuza ke futhi ukuthi ngabe ke ziyazisola yini ngesenzo ke abasenza ingabe kukhona yini abakufundile emva kokwenza ke lezi zinto ke noma lezi zehlo ezimbi abazenzayo ezabaholela ukuthi ke begcine ke bebhandintile. uGugu uthe ke cha lapha ngaphakathi usefundela ukukhulu kodwa ke akazisoli nakancane ngokuthi ke wenzani ngoba ayikho into ayenza yena nje kuphela into eyenzakala ukuthi wahluleka ukuveza ubufakazi babuthi ke nembala akakwenzanga lokho okuthiwa ke wakwenza. uGugu ke nokho ke lokho kwenze kwadonsa kamehlo kabaningi eNingizimu Afrika njengoba kasebethe ke bathi ayisukunyelwe indaba yakhe kuphinde kutholakala ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Ufezeke ukuthi ke uGugu ke waboshiswa ke ngomndeni ke wakubo owamophisa ke ngoba ke enezinkinga noma ke mhlawumbe enomona ke naye ngalokhu ke ayekade ke ekufuna. Kuthiwa ke kwathengwa ke ingane yayisalwa ke ngudade wabo okusho ukuthi yayithi malume kuyena ke uGugu. Lengane kwathiwa ke mayivuma ukuthi ke uGugu uyibophisile. Lokho kuphoqa ukuthi ke usopolitiki ofana ke nozwakele Mngcobo kanjalo ke lapha ke nosazwayo abaningi beyisukumele ke le ndaba. Uzwakele Mngcobo ngwe-Action SA uthe ke wayisukumela waze wayofika ngakubo kwayo ke yona ke lensizwa le emakhaya lapho kuyizalwa khona. Nokuyilapho kufike kwavela khona amalungu omphakathi akuveza ukuthi nembala uGugu ke bebemazi ke ngumuntu wayeziphilela nje ke kahle eyingane yayihlonipha futhi imasi ke omunye umuntu njengoba ke iphinde imasi futhi yayiphinde ke ibe ngumntwana kaNkuluNkulu. Lamalungu omphakathi afeza ukuthi uGugu nembala bayazi ukuthi kwenzakalana akazange aze kalenza icala futhi ke umphakathi wonke kuphika kulala ngomhlanje ukuthi ke nembala ngabe kuthiwa ke walenza leli cala ngoba bemazi ukuthi waye ngumuntu onjani futhi babemazi udadeweke wabo lona kwathenga ingane yakhe ukuthi ke mabethi ke uyidlengilile. Phela uGugu waboshiswa ngomshana wakhe ngoba ke eplantwe noma ke eboshelwe kamanqine enyathi ngudade wabo owayesala yena ke lo mshana ukuthi ke makavume ukuthi ke wamhlwengula. Wahluleka ke wancama uGugu ukufeza ubufakazi bokuthi akasani ke nokudlwengula ke kamshana ke wakhe. Amalungu omphakathi athi ke makuphenywe ngempela ngoba ke wona athule nje ebenolwazi lokuthi ke lensizwa njengoba ingaphakathi nje iboshelwe ke icala ke ngalazi futhi ke yayindoda yayihlonipha kakhulu umphakathi futhi bayafuna ukuthola ukuthi kahle kahle yini eyaphoqeleka ukuthi udade wabo aze katheke kumshana ukuthi ke makathi abophiseke umalume wakhe. Lo mshana uthiwa kwazi wakuveza lokho ukuthi umalume azange ngithi mbibi kwakungamanga nje ahlaza ngangiphoqa umama ukuthi ke ngikwenze kodwa ngenxa ukuthi ingane yayisesencane ngaleso sikhathi kwacatshanga ukuthi mhlawumbe kukhona abayisabisile. Sanibona nonke eMzansi. Ngithi angiphawule ngoGugu lo vela enkundleni zokuxhumana boshelwa ukuthi ureyphile ingane kadade wabo engazange ayireyiphe. uNtuzu unecala phambi kaNkuluNkulu ngoba unonto omdala namhlanje ekufanele ukuthi ingane wakhuluma naye ingane ayisho ebantwini ithi akazangithinta umalume. Ngaze ngambiza ngelinye ilanga ngathi Ntuzu ngizwa kuthiwa umfowenu kuthiwa hamba nomsayinela kungani ungayi ukosayina. Igama lakhe lathini wathi ayikho into engingayenza ngoba mina obhuti onkankanka nomje ibona kufanele ukuthi bahambe bayokhuluma bona bathuke. Ngathi mina wena ngoba unina wengane kungani ungayi ukokhuluma emaphoyiseni. Wathi amaphoyisa kwathiwa unonto meseneminyaka ewu-15 akahambe ayozikhulumela. Ngathi usemdala unonto uhamba okhuluma ukosho ukuthi nangu uNtuzu uze nononto ukuze adedele uGugu ngoba uGugu angiyikholwa ngiqala lento ukuthi umntwana udlwengulile ngoba ubeyingane ephila njengezingane zonke engakaze ngiyibone ukuthi inentombi. Ubekholwa lo mntwana yikholwa lele ngikhuluma ngalo. Waqala eZayoni
waphuma eZayoni wangena eWisile. Intshumayelo kuleya ngane, ukuthandaza okukuleya ngane kubo bengathandazwa, kodwa iyona eyaphuma yakwazi ukuthi ibikholwa phakathi kwekhaya. uNtuzu wayithatha wayifaka ejele ngoba ephethwe umona, ingane isebenza. Wathathwa zonke iy'mpahla zayo, ngisho imibhedi ithengile, kade isebenza ema-orintshini efemini. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango, babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka. Ukugqoka ibheshu nembadada ngigida isiko lami, phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana. Sahlephulelana inyoni noma kuyitshiyane.